Good morning, guys. Angazi noma niyangizwa yini. Senginayo i-tripod sengizokwazi futhi ukuba live kahle. Guys, ngizama uku-check-a le mic le ukuthi iyasebenzani. Ngane ngitshela uma ukuthi angizwa. Yeah, so if angizwakali, nisho ngithesta le nto le. Ngisenginayo i-earphones izolawathatha a lot. This ngazama this take a lot. Ngizwakala kanjani? Ngizwakala kakhulu noma ngizwakala kancane? I think it's 130 something or 140 something, I'm not sure, but akubizi. Okay, kulungile manje ngizwa. Ngicela nizothenga imoto, guys. Quality sound, ingcono noma ukuthi ngizwakala. Guys, niyazi ukuthi uyakwazi ukuthenga imoto without i-license? Because ngiyabona lokhu ningibuza lapha ku-WhatsApp. Uma une-learners kodwa uyakwazi uku-nominate u-drive. Lapho unganominate uma wakho or ubaba wakho. Yeah, uma ukuthi mhlawumbe umama or ubaba unganominate ingane yakho as u-driver for ukuthi imoto iphume egaraji. Uyakwazi uku-nominate u-driver. Yes, halfway Honda and JAC, but yabo la egcekeni khona nje wonke ama-brand, kuno-Ford, Omoda, yabo konke. So kahle kahle ngidayise zonke iy'moto nje, kuthiwa yathi nawo khona la egcekeni konke. Yeah, kuwukuthi nje mina ngihlala la ka-Honda and JAC. But uma ufika nje ufuna imoto ngizongenisa yonke indawo la u-choose ukuthi okay ufuneka ka-Ford, singene ka-Ford, ufuneka kuphi yabo? Yeah. So i-credit score yakho kumele ibe u-610 kuya phezulu ukuze uqualify ukuthi ube nemoto. Bese kuthi ngenyanga kumele uhole u-8,000 kuya phezulu or 7.5 kuya phezulu uzoqualify ukuthi ube nemoto. Mhlawumbe ungathola i-Grand i10, Toyota Vita, yeah. Uma ukuthi uhola nje o-8,000 or 7.5 kanje. Yeah, ngiyabona ukuthi ngiyaqualify for ukuba ney'moto. Ukuthi nje ngifuna ukuthatha iy'kweletu. Namanje ngisanitshela futhi guys, iyeke lento leyo ukuthi ngifuna ukuthenga yonke into cash. Ibalulekile iy'kweletu. Uma uthi usazothatha imoto ngesikweletu. Yeah, kumele unyuse i-credit score. I-credit score unyusa ngey'kweletu. Uthatha noma i-loan, yabo i-loan iyashesha unyusa i-credit score. Angisho ukuthini kodwa nje yabo i-loan. But angeke uze ukwazi ukuqualifyela i-loan ungakathathi into encane. Mhlawumbe ungaqala nge-contract ye-phone, i-contract ye-Wi-Fi, yabo into kanjalo. Mhlawumbe amakhadi ey'mpahla yabo. Mhlawumbe-ke mase uya-add-a futhi uma bebona ukuthi ukhokha kahle-ke usungaqualify for i-loan. After i-loan-ke usungaqualify for imoto. So nje iy'kweletu iy'balulekile uma usazofuna ukuthatha imoto ngesikweletu. Bese mase niqualify niza kimi. Abangazazi noma bayaqualify noma baqualify abayifuna imoto, ngabe ngi-WhatsApp inamba yami lapha kwi-bio guys. Send ama-documents, uzosenda i-ID yakho, i-license, uma unayo i-license, i-bank statement ya 3 months, uma uthi uthola isalary uzosenda ne-payslip yakho ya 3 months. Uzolanda imoto yakho. Fast, no deposit. Asibe abantu abajwayele ukufuna i-deposit thina la. I-deposit isikhathi esiningi uyikhokhela wena ngoba usuke uthanda. Phela uma ukhokha i-deposit i-monthly installment yakho iya-decrease. So yeah, kusiza lapho ukhokha i-deposit kahle kahle. Yeah. But nje ngokwethu thina i-deposit hayi asifuni. Letha ama-documents nje uqualify uthatha imoto yakho uhambe. Uma ufuna ukhokha i-deposit wena lokho.
vele izosiza wena ngokuthi i-decrease imali obuzoyikhokha inyanga nenyanga. Ya mhlawumbe ubuzokhokha u-5.5 ngenxa yokuthi usukhokha i-deposit lapha sekuzoba u-4.5 nakhona kudepende ukuthi ukhokha i-deposit kamalini. Ya if ungenayo i-payslip still futhi uyakhona ukusizakala nje uzoku-aplayela as umuntu onebhizinisi kodwa wena uzosenda i-bank statement ka-6 months because awunayo i-payslip. Number yami lapha kwi-bio guys. Testa lento le ngifuna ukuthi isebenza kanjani i-right yini. Ngiyaphila Lori, awuyidingi imoto Lori? Okay, khona ama-request-ile ngizona-accepta guys. Sebenza ngempela, yes. Ningiza kancane noma kakhulu noma nje ningiza ngendlela normal enhlezi ningiza ngayo. Ningiza kangakanani guys? Ngicela nirate i-microphone yami. Quality sound. I want a car and you. Qala ngemoto. Uzosogcina ngakho lokhu kunye. Qala ngemoto kuqala. Sawubona mama, unjani? Mina ngifuna i-Grand i10. Yes, ikhona i-installment e-Grand i10 iqala ku-2,500. Yeah. So nje mawuhola 8,000 wena kuyale uyaqualify for i-Grand i10 nje. Ungangithindela ama-documents ku-WhatsApp wami. Inamba yami lapha kuyibhayo ngodinga imoto. Send i-ID. Ya kuzoya ngokuthi u-self-employed noma uthola isalary. Because awafana ama-documents asendayo. Which company are you working for? Halfway. Ngisebenzela halfway. Sawubona Mazwide, ikhona i-Hyundai N-Sport 2020. Yes. Ya ikhona ngo-WhatsApp. Ikhona inamba yami lapha kuyibhayo. Yonke imoto, yonke imoto ikhona la. Yazi nginenkinga ke namhlanje. Ngikhohle i-charger yami. Lapho sengiku-20%. Iyaqala ukwenzeka lento. Ngiyaqala ukukhohlwa i-chargers. Hlezi ngiyiphethe but ngenhlanhla namhlanje sosheshe siphuma. Namhlanje sivala ngo-12 emsebenzini. Ya sendana ama-documents guys ngenzela ama-application. Anifuna imoto? Hawu, ngathi sengikhona bakithi. Sendana ama-documents lapha ku-WhatsApp wami inamba yami kwi-bio. Ngenzela ama-application nizolanda iy'moto zenu. Awudingi ukuthi uzube ne-deposit bakithi as long as i-credit score yakho i-right nje. Mawuzokhokha i-deposit. Kodwa mawuthenga kimi. Mina mama anginayo i-payslip. Ngisho ungenayo i-payslip ngizokwenzela i-business application bank statement ka-6 months. Kumele kuvele kodwa kwi-payslip yakho. I mean kumele kuvele kwi-bank statement yakho ukuthi okay wena ngenyanga wakho 8,000 yale. Yeah. Credit score is 598. Salary is 8.7. Can I qualify? Yes, unga-qualify. Yabo if okay ngongisendele ama-documents ku-WhatsApp ngizonzela application manje. Yazi kuyenzeka ube ne-credit score engafile ku-610 kodwa uqualify. Uma ukuthi nje awukazi waba blacklisted wena ayikho into nje owangayikhokhela or awukho under debt review unga-qualify. Yeah. WhatsApp. Ikhona i-deal yemoto ehamba nayo. Yes, ikhona i-JAC. Ukuthi network izobheda mangisuka la ngizomtshengisa imoto ehambisana nami. Kodwa uqala ngokuyithenga kuqala. Mina ngiyalandela. Ngoba ngizomtshengisa imoto ehamba nami. Nayi, ngizozama ukukhipha i-camera ke. Nayi imoto ehamba nami. Ngiyibona inhla kanjani? Lena ke sibiza nge-JAC T9. Mongayi-afford ilokhuza yini konje nibiza ngani le moto le? Ford Ranger ya. Nayi. 690,000 mawuyithenga cash. Installment yakhona iqala ku-8,500 to 4x4. Nali iveni el-cheap. Lihamba nami ke leli. Nalibo? Yo, hayiya baba le moto shame. Ngizonitshengisa ama-seat akhona, i-automatic. Inama-leather seat. Yabo uthi kubhale kanjani la? Hunter.
leather seat, automatic. Niyabo? Iyababa le moto mfana. Ngicela nibuke i-screen iwu-360 inamakhamera yonke indawo. Yabo la i-screen ubona yonke into. Iphinde ibe ne-sunroof. Awalibona even ne-sunroof. Lapho lijike libe cheap. Yabo? Inamakhamera. Camera la. Onke ama-side nje akhona kunamakhamera. Shuthi ubona yonke indawo uma udrive. Kulesi screen ade nginitshengisa sona esikhulu. Ya. Nangala. Yabo kunekhamera. Ukhokha nje u-9,500 ngenyanga. Uma uthi nje unebhizinisi elidinga i-van, nali i-van. Lisafika kwi-market. Lisathenga kakhulu abelungu. 4x4. Yes. Buya kanje ngemuva uyakwazi nanokuthi kuphume nento levalayo ngaphezulu. Yeah. So, ngicela niphendukele iyona ke imoto ephuma nami leya. But akusizo zonke imoto esidayisayo lezo nalezi. Yeah. Okay. Ngisho uma khona imoto engifuna ukuyibona kodwa leya ile ephuma nami. Senda ama-documents ke ku-WhatsApp uzolanda imoto mina ngizolandela. Inamba yami lapha ku-bio. Yeah guys. Okay, that's all. Angiboni no mama. Kanjani awuboni? Oh, futhi guys, mawungenayo license ushadile, uyakwazi ukusebenzisa i-license ka-partner wakho. Esengikhohlwe ukusho. Yeah. Uyakwazi ukunominate u-husband wakho or u-wife wakho as u-driver wakho. Uma uthi une-license wena unayo, kodwa ufuna imoto uyaqualify. Yeah, uyakwazi ukwenza lokho. But still imoto izoba ngaphansi kwegama lakho. Uma unominate u-driver akusho ukuthi sekuzokhokha yena, sekuzobe yakhe imoto. No, still imoto kuzoba ngeyakhe, izoba ngaphansi kwegama lakho. But u-driver ozodrive imoto uma iphuma egarage ilo nominate since wena ungenayo i-license. Hey. Ucobane ebusweni ngicoba iganya i-serum. Ngicoba nje wonke ama-serum aganya yazi ngiyawashintshanisa. Khona le black. Yeah, cause le white isangiphelele manje ngathi ngento zokugcoba yazi ngicoba le white black uganya nje ngicoba uganya nje. Malini Roman ngicela ungi-WhatsApp ngizokutshela ama-price. Yazi into sengizoyenza manje yini sengizonifakela zonke imoto nama-price azo ku-WhatsApp nama-monthly installment khona kuzoba lula nje. Uma udinga imoto wazi ukuthi ungena lapha ku-WhatsApp wami uyabuka. It's okay, le ngizokhokha le mali ngenyanga. How long does the application take? Kusukela nje ku-1 hour to 2 hours. Yabo nje uma ungasenda ama-documents akho manje ngikwenze le application ngasho u-12 usuwazi ukuthi uyaqualify for imoto waqualify. But komele ube fast-ke because namhlanje siyashesha ukuvala, siyavala ngo-12. Yeah. Kodwa nje after i-hours usuwazi ukuthi uyaqualify for imoto waqualify. Akuthathi isikhathi eside ngaphandle uma ukuthi baningi abantu aba-applyile ngaleyo langa. Namhlanje emsebenzini namhlanje abantu abaningi abekho. So uma usenda manje nje lokhu uzama ama-documents akho ngikwenze le application uzoshaya u-12 usuwazi ukuthi hayi ngiyaqualify for imoto. Uma uthi uyaqualify usheshe uzolanda imoto yakho. And i-deposit ayijwayele ukufunakala. Abantu abaningi bayikhethela bona la ukuthi okay mina ngifuna ukukhokha i-deposit because ngifuna kwehle i-monthly installment. Ngithi sibo. Sabona ukuthi ngigcinephi. But nje injalo guys uyakwazi ukuthenga imoto without license. Uma uzonominate u-drive. Honey, is it yours? No, it's not mine. Ngiyayidayisa leyo moto ngitshengisa zona. How much is the installment? I-installment e-JAC iqala ku-8.5. Kodwa le kade ngitshengisa yona cause lokhu zi-Superlux leya iqala ku-9.5. Enamakhamera u-360 hayi ngaba uzazi ufuna li-right. Yabo la vende lakwa nami ngiyalifuna. 4x4. 360 cameras. Ine-sunroof.
ine-wide screen, ine-screen esikhulu esitshengisayo nje uma u-drive yabo, kwenza ukuthi kube lula cause ubuka la escreenini yonke into. Sikhulu iscreen salapha, inamakhamera, inama-leather seats, i-automatic-ke nje into e-right-ke futhi ngayo, i-automatic lula ukudrive, futhi isebenza ngo-diesel. Niyazi ukuthi u-diesel uyahlala kwimoto. So nje Nkosi yami yabo, uma ufuna iveni eli-cheap thatha i-JAC ingakadumi kakhulu because once laduma ngizokuthenga seliyi-1,000,000. Yabo kwamanje abelungu abaliyeki kuthenga abelungu kakhulu la. Mabengena nje bafuna i-JAC. Abantu abamnyama cause abakalazi isapromote kancane ngiyacabanga. Kodwa nje ngizobona eminyakeni ezayo nje futhi izobe selithi 1,000,000 lemali. Cause linswempu. Right. Hello uPhushenge. Angimazi yazi ukuthi uPhushenge. Thank you, ngiyabonga ngiyabonga. Ngiyabonga uzothenga imoto ke. Unjani? Ngiyaphila unjani? Hi guys, ngiyathanda ukubuza nje. Ushaya akumazi useThekwini. NP 200 less than 30k. Brand new leya, intsha leya moto leya. But installment sakhona siqanga malini vele ku-6,000. Yeah, leya truck leya installment yakhona I think iqala ku-6,000 ngiyale kudependa kwi-credit score yakho kahle kahle imali oyikhokhayo. Yeah, yabo uma ne-credit score ephezulu ukhokha imali encane, ingakho kubalulekile ukuthi nawe ube ne-credit score ephezulu. Ngakho kubalulekile ukuthi ube nezikweletu and lezo zikweletu wenze sure ukuthi uyikhokhela ngesikhathi khona izonyuka i-credit score yakho. Unjani babe? Hi Mazido, do you have BMW X5? Yes, yonke imoto ikhona la. Khona ngisho i-Ford Ranger. Angisancane kuya-Ford, ngabe ngiyonitshengisa lapha ka-Ford zonke. Sino-Ford la egcekeni onke nje amalokhuzi ama-brand, ama-car brands ala egcekeni. So ngalawo mazwi ayikho imoto engayidayisi. Ngiyamsiza yini umuntu o-blacklisted? No, hayi cha. Uma-blacklisted Nkosi yami ayikho into esizokusiza ngayo. Kahle kahle ayikho into okwazi ukuyithatha egameni lakho uma u-blacklisted. Uma u-blacklisted kusuke kumele uhambe uyokhokha. Yeah, nami ngaye ngaba blacklisted by u-Range ngisafunda e-high school. Yabo ngangikoleta I think u-R50. Nami ngayitshetha hayi imali encane. Awu, makuhambe isikhathi ngithi ngiyothatha ifoni nge-contract bangitshethi ngi-blacklisted in. But kwakuyimali encane ngaya ka-Range ngayokhokha, ngayithola isu-150 something. Ngayikhokha nga-right, yabo igama la manje seli-right. So nawe uma u-blacklisted nje hamba uyokhokha isikweletu la ukweleta khona. Yeah, ilokho kuzokusiza cause ayikho into ozokwazi ukuthatha egameni lakho uma u-blacklisted. Ngisho ungayozama ukuthatha ifoni nge-contract noma i-Wi-Fi or in ayikho into abazokwazi ukukweletela yona u-blacklisted. Ngiyacabanga usufuna imoto u-blacklisted ngathi bazothi ngikhathi uhlule ukukhokhela into encane. Usuzokwazi ukukhokhela enkulu bazonqaba nje onke ama-bank. How much is an installment for Suzuki? Ngicela ungibhalele ku-WhatsApp guys. Yabo iy'moto esiyidayisayo la ziningi, sidayisa wonke ama-brand, so akusonke ama-price engikwazi ukuwabamba ngekhanda. Yeah, so but ngicela uthathe inamba yami lapha kwi-bio ungibhalele ku-WhatsApp. Ngidinga i-Polo TSI. Yes, likhona i-Polo TSI. Khona yonke into ama-Polo nje installment sakhona siqala ku-4.5. Yeah, ngibhalele nje ku-WhatsApp. Khona nama-Polo, khona nje yonke into yemoto. Thatha inamba yami lapha ku-WhatsApp. Guys, abadinga imoto ngicela bethathe inamba yami lapha ku-WhatsApp, kuyi-bio ku-WhatsApp. Suzuki 7-seater. Yes, sinayo i-Suzuki. Yini Ertiga, yeah, Ertiga qanga manje installment sakhona siqala ku-6.5. Yeah, siqala 6.5. On WhatsApp nayo ngabe ngiyakutshengisa agcwele lapha. Manje inkinga i-Wi-Fi izodisconnecta la. Mazido kuhamba kanjani Toyota Urban Cruiser? Ikhona nayo. Guys, awonto engcono cause akusonke ama-price engikwazi ngekhanda. Ngicela ngithathe inamba yami lapha ku-WhatsApp. Uma udinga imoto ungu-WhatsApp. Uma unombuzo nje mayelana nemoto, i-price ufuna ukuyithenga manje ungu-WhatsApp, ngizokwenzela i-application mina.
How do you trade in? Imoto kodwa uma ingakawuqedi unyaka ukwazi ukutrade in. Yeah, so kumele kube unyaka kuyaleyo uyakwazi ukutrade in imoto yakho. Kumele uyishuthe nje, kumele ushuthe imoto yakho ngaphambili, eceleni, ngaphakathi yonke indawo. Uma uthi ufuna ukutrade in, number yami lapha kwi-bio, WhatsApp. Mazwide, hello over there. Hi, unjani? Ngidinga ipolo, awuzame i-TSI. Yes, ikhona ipolo TSI, ikhona ipolo Viva, ikhona ipolo GTI, onke amapolo akhona nje. Uma uyidinga manje ungathatha inamba yami lapha kwi-bio ngi-WhatsApp. Ngena nje la ku-TikTok wami. Uzongibona uma ungena before uyezansi emavideni uthi ibhayi nenamba yami. Khona nane-email yami yaka-Halfway. Uma ukuthi nje uthanda ungibhalela kwi-email ungangibhalela kwi-email, ngitshena ama-documents okumele uwasende bese ngikwenzela i-application. Sawubona Nkosazana, kodwa babethu nguwelona. Hello, yes imina. Sasibonga, ngiphi? Yeah guys, ibhetri lami seliyaphela but inamba yami kwi-bio Nkosi yami. Abadinga imoto nje abangi-WhatsApp manje fast. Ngibonile le comment, angisabone ukuthi ngigcine kuphi manje. Yeah, but siyayenza lento leyo ibuzayo leyo ukutrade imoto. Yeah, imoto nje kuphela kumele kube ukuthi isuqedile unyaka kuwena. And kumele ukwenza sure ukuthi uyishutha yonke into siyayibona. Bese ngizobe sengichazela ku-WhatsApp wami i-process yakhona. Namba yami uyithathe lapha kwi-bio. Toyota ihamba kanjani Nkosazana? Toyota sinayo yonke inhlobo yemoto e-Toyota. Toyota-ke cheapest, I think i-Toyota Vita because iqala ku-4,000 installment sakhona. Yeah. Uphi uShenge? uShenge angimazi ukuphi. If you are self-employed, what do you need? Why do you need to qualify for a car? Yeah, ma self-employed uyaqualify ukuba nemoto. Kumele ube ne-ID, license, 6-month bank statement. Kini engidingayo? Oh, nine-proof of residence ke. No, awuyidingi lapho, awuyidingi uma uthi u-self-employed, but udinga lezo zinto. Still kodwa i-credit score yakho. Kumele kube ukuthi ifikile ku-610 kuya phezulu. Yeah. Futhi abantu aba-self-employed Nkosi yami ave beyithola ibona abavalidate kakhulu. Ngasithanda lesi sikhongo. Thank you. Awuyithanda imoto? Uyifuna imoto? Small Kia ithini yona? Ngicela ungibhalele ku-WhatsApp guys. Ngicela ni-understand ukuthi ngidayisa onke ama-brand ey'moto. Ngidayisa yonke imoto ezintsha ey'ndala. So akusonke ama-price engiwazi ngekhanda ningixolele Nkosi yami. But inamba yami lapha ku-WhatsApp ngicela ungi-WhatsApp uma ukuthi uyidinga nje manje. Yeah, ngizoku-check-ela. Yeah. Hello Mazwide. Hi. Okay, ngizo-check inbox no WhatsApp ngizo-check, it's fine. Yeah. Wozani-ke guys. Okay, athi ngibo manje 11:15. Yeah, abasenda ama-documents manje ngisengakwazi ukubenzela ama-application before sivale ngo-12. Kinga nje ukuthi kumele ngicharge-ke. Ngizoyithi indaba yami yazi ngikhohle i-charger namhlanje. Ngizonze njani ngempela? Maningi guys, ngicine ngithesta lento le ukuthi iyasebenza. Ningizwa kanjani? Ngizwakala kanjani namhlanje? Ngikhuluma kakhulu, ngikhuluma kancane. Ngicela nirate i-mic yami bakithi. Isakhanya? Oh, isakhanya. Ningizwa kanjani? Lonabo? Uyiphethe i-charger yakho? Jo, ngizwenze njani? Ngikhohlewe ngempela noma khona uyithathe ngesikhwameni sami. Ngiyahlupha lezi ngane. Kanje check-e. Okay, ngibonile. Unjani Siphesihle?
Khuluma kakhulu. Ngizwakala kakhulu guys, ngicabanga ukuthi ifoni yami ngidinga imoto but ngithola u-7K. Okay, ngi-WhatsApp, it's fine, ngi-WhatsApp. Ya, sethi inamba yami lapha kwi-bio yami u-WhatsApp. Sengizoyi-enda-ke le live guys. Nginikeza ithuba lokuthi ni-screenshot i-bio yami ukuze khona nizothatha inamba. Sengiyayi-enda le live. Ya, abadinga imoto, cela ningene la ku-TikTok wami nje kwi-bio nizoyibona. Before nje wehle kuma-video ami, kunenamba yami phezulu. But abadinga imoto, uma kuwukuthi awudinga imoto ngizokubhlokha vele. Ya, sikhuluma nje ngey'moto kuphela ku-WhatsApp. Nama-weave-ke ngiyawadayisa. Ya. Yini manje le? Ngizobuye ngibe live. Ngiyanithanda, ngicela nithenge iy'moto.